Dadewethu ngiyakuzwa kodwa angikwazi ukuthi ungangibiza abantu baka-Black Life mina ngoba nakho ufuna ukukhuluma nami wena ungakwethu ungakwazi ukukhuluma nami wena kanjani? Ngisho ngathiwa khona ukuthi uyakubona wena ungakwazi ukuthi ungibiza abantu baka-Black Life mina udadewethu. Ngeke ngikubala ukuthi wenzelwa yimina yonke into. Uma yikuthi khona into oyibona phakathi kwami nendoda mina yimina ofanele xabane mina wena nendoda ngenxa yendoda sixabane mina ngenxa yendoda indoda yokufika. Awu, okay. Okay. Esingayazi ongenayo isho yonke ukuthi leyo nto leyo ikhona yizwa ngabantu kodwa mina akaze uyihlale phansi nami uyibukele naleyo kuthiwa ngicanga ngimpicele lo thawulo awuyificanga ngithi indoda yakho Yayikhona kodwa ngaphakathi. Cela ukuthatha le thuba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo silesente odaba bafethu sizama ukulungisa la singalungisa khona. Mehluleka siyathatha udaba siliphosele kucwepheshe. Singoba nakhona suke sinethemba lokuthi bazokwazi ukuthi bona badlala indima yabo nabo. Siphinde sibone imndeni izwana. Ngokukhulu ukuthobeka nokungasimosha isikhathi ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele usisi lo seduze kwami. Ngimamukele uhlelweni sabona sisunjani. Yebo sawubona sesiyapheni. Yes mama, ngicela bandla ngokukhulu ukuthobeka ubingelele umbukeli we-Black Life. Emva kwalokho uzobe usuzisho igama lakho nesibongo. Sanibona babukele Black Life. Igama lami nguMalondi ngwakasibisi. Yes Malondi, ufisa sikusize ngani namhlanje dadewethu? Dadewethu nginenkinga enkulu la. Kadadewethu omdala usisi wami lo. Usisi wami lo u-right ume kahle empilweni and uyasiza uyasupporta la ekhaya mina angisebenzi nezingane zami and umndoda yami uyena oyisizayo ngamathuba omsebenzi amatoho la amancane. So ngiyimbona edriver njalo imoto dadewethu unemoto uyashintsha. So naye ubhuti lo wami ongakumina ngiyimbona edriver imoto dadewethu. So manje kunenkinga la engayiboni kahle and nabantu sebethanda ukungitshela ngabo babili and ngabalaleli abantu. Mina ngeke ngithanda ukuthi izinto mabe ngizizwa ngabantu ngithanda ukuyilandela mina ngizitholele mina. Good. Okay, ngalandela ke bengitshela abantu ngabalaleli andingabaphikisi kodwa ngingakhombisa ukuthi lento abayishoyo angiyithandi ngoba udadewethu lo ngiyamhlonipha and uyasiza la ekhaya. Sishoda nangesuka mina ngineyingane dadewethu ingane zakuhlala naye la emzini wakhe and right mina ngisebenzi no baba wakwami akasebenzi indoda yami. So ngathi ngilandela ngathola ukuthi ngathi khona okwenzakalayo ngingakamnayo isho. Ngahamba ngaze ngafika emzini wabo. Ngathi yazi le ndaba ngathi ngayichaza ngethini ngoba kahle ayingiphathi kahle. Kuyikona ukuthi manje ngidinga usizo. Oza nazo mama sorry. Qina ntombazana. Okay. So udadewethu lo ngiyamthanda udadewethu. Okay, ngalandela ke indaba ukuthi ngathi khona okwenzakalayo ngizwa ngabantu nami sengilandela. Ngathi mase ngiyafika emzini wakhe ngamfica udadewethu lo mengithi ngiyangqongqoza lapha emzini wakhe. Waphuma udadewethu ugqoke inadress empishane and ubhince nethawula. Umengithi ngiyangena ngaphakathi akafunda ukuthi singene. Ngizobheka lo engize ngaye lo ngitshele ngaye ukuthi ulapha ngitshelwa ubani omunye womngani wabo engeke ngimusho ngegama. Mama. Umngani wakhe lo wangichazela ngaye ukuthi hayi wena kahle wenziwa isilima la. Wena awuboni wena uthatha ngokuthi uxakekile udadewenu uyalisiza. Kanti dadewenu usiza wena aphinda asize nangena indlela engafanelekile ukuthi asize ngayo. So wena wenze ngesilima wena hambe lapha njengamanje uzofica into kanje. Okay ngathi ukuthi ngimlalele uhlezi engitshela vele ngamlaleli. Ngathi ukuthi ngimlalele this game bothi ngizowenzakalana. Okay mase ngimlalela ngahamba nangempela ngayifica lento ayishoyo. Ngathola ongaphezulu kwalokho ayengitshele kona yini. So manje nginenkinga ngazi ukuthi udadewethu ngingasizakala kanjani ngayo ukuthi ayeke lento ayenza ngoba mina kahle indoda yami ngani uma ngifike ngiyeke noma ngiqhubeke naye kodwa mina ngisamthanda umuntu wami. Angazi ngasizakala kanjani. So ifiye yakho ukuthi usisi wakhe akwazi umconfront ngalolu daba. No, angazi sengimconfront ngoba angazi ngamphumela kanjani ngoba ngisaba ukuthi mabe ukuthi ngiyamconfronta uzobethana ayeke unokusisiza. Ngisho lokho ngibele ngabona usifiye yakho ukuthi uma umtshela kodwa phela vele wakubona ngoba wafika endlini wanqaba ukuvulela bathi ukuthi ulwele loludaba ulwele indoda yakho simply because usaba ukuthi ngizogcina ulamba futhi angabusayisiza indoda yakho ke ngiyakubona wadadweni ukhuluma nayo nayathini. Uyabazi nawe abafanakhe
Okay. Vele abafana bahlezi benamazwi abo bangazivikela ngawo. Bahlezi vele bezivikela. So ngakhuluma naye ngabona ukuthi mina lento ayisho kumina eyamanga. Ukuthi yena hayi abenzani lutho nosisi wakho. Ngase ngambuza ukuthi mina pho ngifice enqunu kanje noma ngamficanga enqunu like kodwa nje me half naked. Half naked. Wasathi na imabu ukuthi ke sisi uyaqhubeka naleyo nto lokuthi ufuna uconfront usisi wakho so uzolahlekelwa isinkwa sakho ngoba mina naye usisi wakho siyasizana naye mina uyakwazi ungifaka ematohweni ngikwazi ukuthola imali esinkwa ngisibeke phezulu etafula bese wondla ingane zakho. Nabantwana abangaki mama? Sinabantwana abawu3. Hayi ngosami. And basabancane. Omdala ke ngisho ukuthi ufunda standard 6. Okay. Kunzima ukuhlupheka bafethu abantu badlala baze badlala nangegazi labo. So kusho ukuthi nje uyayidinga ngendoda yakho in the name of vele uyakondla wena. Uyasonda sonke nezingane aphinde ondle naye indoda. Bukela Black Life asingapholisa amaseko ngicela simlando sesimsondeze eduze sizwe le thina from the horse's mouth uthi ngempela lo daba yalazini if akalazi kufike kanjani ekutheni dadwa basole into kanje or if uyalazi ukwenzelani lokho aphathe kambe usisi wakhe abahlukumeza usisi wakhe kanje ngoba nakhe exayekile asamenza umlando bafethu. Welcome back mbukelo Black Life TV ohlelo lethu luthi izinkinga zomndeni emomlangeni uMagasela mesibhalelwe uyena usisike la eceleni kwami sithando sami sibekele udaba ethebeni sizabona ukuze nenkulumo iqonde ake sizama ukusondeza usisi omdala uRich Aunt walayikhaya sawubona sisunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sithando sami sicela bandle ubingelele umbukelo Black Life and then uzisho igama lakho noSibongo. Ngiyabingela kweBlack Life ngusebe wakasibisi. Yes sithando sami. Yeah. Ngathi namahloni nini? Fine. Usisi wakhe ngisilo mama? Usisi wami. Sicela ukunikeza ithuba khona afuna ukuthi akukhulume nawe. Yebo uyangilama. Dade konke lokho kade ungixoxela kona ungabusaba emotional kakhulu ungasakhala yeso. Umbekele udaba azizwele then ngizobe sengingenelela. Okay, ngiyakuzwa. Sisi wami omdala angisho ukuthi ngiyaxabana nawe kulolu daba ukubiza abantu bakwe Black Life. Angikhombisa ukudelela ungakuhloniphi and ngiyakuhlonipha kakhulu. So manje dadewethu nginenkinga la yondoda le engithandana nayo nawe nobabili. Indoda le engithandana nayo ingizwa ngabantu ukuthi khona ngathi kushaya amanzi phakathi kwakhe nawe. So ngangakwazi ukuthi ngikuconfront ngenxa yokuthi ngisaba ukuthi mengabe ngikuconfronta kuzokwenza ukuthi mhlambe uvele usidube ungabe usasenzela lutho and mina wena usenzelayo mina nezingane zami. Njengoba indoda yami ingasebenzi kuwena futhi ukwazi uneza amatoho njengoba ikwazi ushintsha imoto zakho ngathintsha ngandlelani. Bangitshela abantu ukuthi ngathi khona enikwenzayo ngathi niyathandana nobabili nayo indoda yami. So ngathola ukukulandela okungabanaka abantu ngathi ngime ngikulandela omunye wabangani bakhe amthembini wabuya weza kumina wazongitshela ukuthi uhambe uye endlini kadade njengamanje uzothola into kanje and ngahamba ngathola ungaphezulu kwalokho ayengitshele kona ngakufica dadewethu nokuthi unqunu like oda wawugqokile izinto ezimfishane ubhince nethawula ngathi mabe ngifuna ungena ngaphakathi wangqabela. So ngathi othi ngalwi nawe ngoba ngibalekela isimo sami ngoba ngazazi ukuthi ngiphila esimeni esinjani. Ngabuya ngazokhuluma naye umuntu wami lo indoda yami. Yangichazela athi mangabe uqhubeka nalento le uzolahlekelwa isinkwa. So ngase ngayeka ukukhuluma naye ngase ngabhalela abantu bakwe Black Life ukuthi sicela ukuthi kube yibona abangikhulumela nawe bangisize kulolu daba enginalo. Kuze nawe ukwazi ukuyikhulumela nawe naye makuthi ukhona naye makwazi ukukhulumela ngebhadi akekho. Dadewethu ngiyakuzwa kodwa angikwazi ukuthi ungangibiza abantu baka Black Life mina ngoba la ufuna ukukhuluma nami wena ongwakwethu ungakwazi ukukhuluma nami wena kanjani? Ngisho ngakuthiwa khona ukuthi uyakubona wena ungakwazi ukuthi ungibiza abantu baka Black Life mina udadewethu. Ngeke ngikubala ukuthi wenzelwa yimi na yonke into. Uma yikuthi khona into oyibona phakathi kwami nendoda mina yimina futhi xabana mina wena nendoda ngenxa yendoda xabana mina ngenxa yendoda indoda yokufika. Oh, okay. Okay.
esingayazi ongenayo isho yonke ukuthi leyo nto leyo ikhona yizwa ngabantu kodwa mina akaze uyihlale phansi nami uyibukele naleyo kuthiwa ngixa ngimpincelelo lo thawulo awuyificanga ngithi indoda yakho yayikhona kodwa ngaphakathi yayingekho indoda yakho ngaphakathi yayikhona ngisimami Ema uzothi wena ndoda wethi ayingekho indoda yami ngaphakathi pho isiphi isizathu sokuthi ungqabele ukuthi ngingene ngaphakathi mangabe ukuthi mina ngifuna ukungena ngaphakathi njengenjwayelo vele ngijwayele vele ukungena ngaphakathi emzini kadadewethu why ngalalanga leliya ungenqabele ukuthi ngingene emzini wakho Shusho khona umuntu engangifuna ukuthi umbone phela engangafuna ukuthi umbone ngalelo la ubani indoda yakhe Shusho khona umuntu oyengaphakathi engangafuna ukuthi umbone ngalelo langa ngingambona hayi kodwa uthi indoda yakho imali ngoba mina vele ke ngase ngivele sengiwazile amahemhem ngawe naye kwathiwa vele ukhona njengamanje ungahamba njengamanje uzofike umfice so mase sengifika kuwena awusangivulele ukuthi ngene futhi ngiyakutshela ukuthi mina hayi ngize ngento ekanje wena kumele ukuthi ungiprovele ipoint ukuthi lento oyishoyo nabantu abakutshela lokho banamanga so ngena endlini ubone ukuthi ayikho wena wangavuma ukuthi indaba ungavuma ukuthi ngase ngahamba mina nomunye umqondo indaba ungathanda ukuthi angene nami ngeze ngikwazi ukuchaza ukuthi indaba ngangafuna ukuthi angene ngalelo langa uyalala nendoda yakhe angilani nendoda yakhe ukhulumelana iphutha and why you doing that ngoba usisi wakho phela lo ngoba nakho yena encenga ukuthi umnakekele nezingane zakhe so wena usubona right usulale nendoda yakhe indoda yakhe yangidrivele ngenzela yonke into kodwa angilali nayo indoda yakhe ukuthi ngiyabenzela engibenzela khona kodwa angilali nayo iyangisiza ngalendlela engisiza ngayo kodwa hayi ukuthi ngiyalala nayo uziyajabula angijabuli ngajabulelani angihleki yazi ukuthi nje ukuthi angazi ngididekile ukuthi ngempela ikhona into enjalo ngempela angihleki yazi yenzeka uyayenza dadewethu ngempela ungakholwa ngabantu ngenxa yami ukholwe ngabantu into abakutshela yona angikholwanga ngabantu ngayifunela nami ngazi ngayitholela mina ngabaziba abantu bengitshena and ngazi ngayitholela mina ngokwami kuyikona ukuthi angimbambanga ubhuti ngifuna ubona yena siqu sakhe wangivimbela ukuthi ngene endlini kodwa so ubhuti ushilo ke sisi ukuthi niyathandana kodwa wathi akanga complain uma kasiphe ngoba if e complainer into ezokwenzeka nizophelele ukudla phelele isinkwa ya kodwa ke sisifama shuthi noma kukhona ke shuthi lokho kodwa phela ngeke mina sixabane nawe ngenxa yendoda esingayazi ongayazi wena naye akayazi ngoba phela yafikisa namazinga u32 isindala oyikho ithatha kuba shuthi ngayithatha phela ngoba phela yimina engenza yonke into la ekhaya hayi wena sisomdala yebo wazi wabola sisabantu sengimthatha shuthi mangimthatha phela kuzoba isithembu sisi ngicela ukuba isithembu sasi mina ngimyeke usale naye cha ungamyeki zoqhubeka nje nempilo ekhona naye angisize nje ngalendlela angisiza ngayo nje osho ukuthi wena dadewethu ubona ku right lokho okwenzayo kimi ngoba nakho mina ngenalutho cha akukho right akukho right yini kwenza ukuthi uthandane nobaba engane zomunye umntwana usisi wakho futhi imali akukho right pho kwenza kanjani ungekho right wayengeke usisi wakho yazi mina ngicabanga ngani sikufanele amatoho ungakhali lezo sokufanele amatoho kube kuya ngami so unfortunately uyamthanda ubaba engane zakho kodwa nje yazi khona ngathi kungcono uxhameza umuntu wakude nomuntu osemndenini and nongcono umuntu osemndeni udade wenu akushiyela ibele thola amatoho phuma kusisi wakho ungene lo moya kaSathane akakwazi ukuphuma kudade wabo ngenxa yendoda indoda efanele iphume phakathi kwethu kanjani ngoba yena uyayithanda indoda yakhe ifike nawe uyaze ngaye ngiyaze ngaye kodwa isilingo sasemhlabeni ukuthi kwaba khona nje lokho sashama wayini awuyengani indoda yasisi wakhe aqhubeke bathandana sashama wayinanyana ngalelo langa awuyeki ngani hayi awufuni nokuyeka ngizoyeka vele into yangalelo suku akuyinto yangalelo suku olulodwa okwenzeka ngayo lelafika ngalo sisi wakho lelafika ngalo sisi wami into ayiqala ukwenzeka empilweni mina ngikholwa ukuthi into yangosuku olodwa ayayiqala ukwenza ngaleya suku lo leya nami ngikholwa ngoba abantu babekade bengitshela ngaleyo ndaba leyo and mina
ungayithathi nje serious. Ngingafuni ukubalalela ngibona ukuthi Denial. bafuna ukusixabanisa, bafuna ukungiphuca ukukhona ngongekho yabo. So ngangabalaleli and ngahamba ngami kanti baqinisile. Ungakhali sithando sami. Uzowathola amatoho uzozama ukusiza usuthola amatoho. Usisi wakho uqhubeka ubo rich aunt uthi asele indoda yakhe ngoba usho ukuthi wena uyanqana ukufuna indoda yakho. Angazi. Yo. Into engiphatha kabuhlungu kakhulu namasiphe ukuthi uthe uyamthanda ubaba Siphe. And mengifisa ukuthi abantu be-Black Life bangisize kakhulu lolu daba ngoba baSiphe ngiyamthanda. Angeke ngize ngikwazi ukuhlukana naye. Thola umsebenzi ubaba Siphe naye fanele sikhulume naye aphume ku-aunt wakho kulusisi wakho. Fanele uthole umunye umuntu ozokudrivela. Uyena bengidrivela kahle kodwa Kulungile kodwa phela mekudriver yonke indawo. ngoba yonke into beyenza ngokuthembeka kumina. Yonke manje ke ngisuke neqa nathembana nasendaweni eronke. Manje usisi wami uzoqhubeka kanjani namthembe lowo muntu onjalo okwazi Hlangana napho wena mama. Vela unandaba nosisi wakho indaba manje kuxa ukuthi uzoqhubeka. Nginendaba nosisi wami Ngeke munge kula nendoda yakho nendaba naye Sando. Sikhuluma iqiniso. Munendaba nomuntu awufuna ukumlimaza inhliziyo. Dadewethu. Mntama. Ngesikwazi ngempethu singaxabaniswa umuntu wokufika. Uyena ofana aphume empilweni zethu sobabili. Noma baba Siphe futhi ngathi ungayeka kunye kubiza uma baba Siphe ngomuntu okufika nawe. Ngoba indoda ulala naye. Ufuna ukuzenza ngcono nje. Should lento kuwena ukuthanda ukuzenza ngcono manje. Ukufika uyapi? Njobethu ngokufika uyapi? Thina siyalamana nosisi wami. Awungeke. Sikutholela itoho sisi baba Siphe ayi ukusiza uma athole naye itoho lakhe ngiqhube nempilweni. Yebo mntama ngajabula mase ngitholela itoho. Sozama ngicela ukutshela. Mina ngeke ngikwazi ukukhuluma nosisi wakho ngiqhubeke naye ngoba ngimduba futhi hayi ngoba ngamhloniphi. Base ngiyakwazi ukubona umuntu nje ongakhombisa ukuyisola ngesenzo sakhe. Futhi isikhathi abantu mebephethe imali babe becanga ukuthi imali yonke into. Bangakwazi ukuhlonipha abanye abantu. Asenze nje nimukele Black Life. Azama ukusiza uma Siphe baba Siphe ba provide counseling bazama ukuthola amatoho. Siyacela if nawe uyadinga uyangakwazi ukumsiza amatoho Siphe. Usazisa lapha ku comment uzoyifundela hamba uthole umsebenzi Dali. Sesibongile mina ngimagasela ngithanda iPath iphindi ibonani siyabonga we-aunt Thusi sangithi okay papa yini bafowethu. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy e-Black Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.